Ngiputshuze iphepha lemibuzo. Iphepha lembuzo? Ngabe khona ozolengisela ukuvivenya futhi ubani umnikele lephepha lembuzo? Ngicela ngitshele. Ngilinika ushwele. Ebese ngamuthumelela imibuzo le sizoyibuza omakoti. Oh. Ubani ke kodwa ushweda? Kodwa ngikubuzelani nje? Kungaba ubani ushweda? Okanye indodakazi ka-anti wakho okungumzala wakho? Okanye ngumzukulu wakho ozalwa kubaba kamama wakho? Noma ngabe yini ke? Yini lebaleka kangaka ngalo shweda? Kwezepolitiki kuhlezi kukhethwa umuntu ofanelekile ukuqinisa iqembu. Nami ngenza lokho. Kufanele ukuthi sikhethe umuntu ofanelekile ngempela. Ofanele thina qobo. Ilokho nje engikwenzayo. Oh, kulungile kwezepolitiki. Kodwa lo shweda lo usulungele kanjani thina? Uzokwazi ukumelana noHitler kahle. Uzoba nawo yini amandla kulawula lendlu? Uma nje simuvumela. Angeke angasilali thina. Kunokuthi silethe ingelosi singayazi la endlini. Ngcono silethe uSathane simazile. Ucabangani wena? Yo Lakshmi, unguSathane iqobo lwakhe. Ngabe lamantombazane lawo azohlelela ukuba uNkulunkulu sitha. Pho manje indaba egqoka ingubo ezibiza kangaka nje. Hey. Hayi lamantombazane iphupho lawo impela ukuba balingisi ngiyakwazi nje lokho. Kodwa ubanike ozobatshela ke ukuthi ukuzimisela kumele kubonakale futhi kuzwakale kuphuma phakathi kwena njengakumina nje. Kodwa ke akunankinga ke. Angisabi umuntu mina la. Lo mncintiswane lo ngizowina nje. Na kanjani futhi? Ngokwakho ukubona kumele bube njani ubudlelwane phakathi kwendoda nomfazi. Indoda nomfazi kumele bazale kangcono, kakhulukazi mangabe basebancane ngokweminyaka. Lokho kuzobasiza ukuthi babe nempumelelo emshadweni. Kodwa ke akuphoqi ukuthi mabahlale emshadweni isikhathi eside. Nazok, wenze kahle. Ungaya ngale abashuthi bethu bazokuthatha izithombe ezimbalo. Kulungile. Siyabonga. Kulungile ke manje asekho isidingo sokubona amanye amantombazane. Impela. Bangaka abasele ngaphandle? Sisekuphi isidingo sokuwabona, isidingo sokusiwabona? Ngiqonde ukuthi sesibona amaningi kodwa ayikho neyodwa esekhethiwe. Sekuphi ke isidingo sokubona lena esele? Angeke akhethe kuyefana. Angeke kwenzeke. Sesibona amantombazane amaningi kabi. Ikuphi ke inkinga kuboneni lesele? Ayikho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.